Ngibingelele, nginjani endaweni zonke, nginjani bazalwane egameni likaJesu uKristu waseNazaretha. Siyabonga uJehova ukusigcina kube namhlanje. We just wanna share some verses, speak about a prayer. I'm very, very sorry for those who follow me in this platform. I promised ukuthi sizakhuluma nge-Passover, but I think this is very important. Let me not just ignore this thing. Kuyahlala kakhulu enhlizweni yami, kuyahlala kakhulu ukuthi ngiqhubeke ngeprayer. Yes, ziningi izinto ebesifisa ukuthi sizithinte esikhathini samanje, but kuyahlala kakhulu ukuthi ngikhulume ngeprayer, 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 ngeprayer. Let me say this thing ukuthi just in short, a definition of prayer. I-prayer is a communication between us and God, or is a communication between me and God. And if i-prayer i-communication, kusho ukuthi wena uyakhuluma kulomuntu okhuluma naye, and umuntu okhuluma naye uyakulalela, akuphendule on what you are talking about, kumbe kulokho okucelayo, kumbe lokho akutshela khona, akutshela i-answer. That's the short definition of prayer. It's a communication between me and God, or between you and God. Right, we are going to read our scripture in the book of Thessalonica, verse 5, chapter 5, verse 16. Lapho elikhuluma khona ngokuthi pray without ceasing. Pray without ceasing. Khuleka ungakhawuli. Ngifuna ukuthi ngisho ezinye izinto about praying without ceasing. When the Bible says pray without ceasing, alizange lisinike in detail ukuthi when are we supposed to stop praying and listen to God. Alizange lisinike in detail. Ngiyalibona, ngiyalibona, ngiyalibona likhona, linjani lapho Mawilisi? Ngiyakubona eBulawayo, ngiyakubona. Ngiyakubona Mr Melani Sifiso Ndlovu, ngiyalibona. Lo mamfundisi uDubu Mihla, ngiyalibona. Salibonani ngegama lika Jesu. Bengisathi iBhayibheli lithi khona pray without ceasing. Alisitshelanga ukuthi kungaphi lapho kumele sithule khona bese silalela uNkulunkulu. But lithi pray without ceasing. It seems like makuthiwa pray without ceasing, we should continue praying, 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 praying with non-stop. Alisichazeli ukuthi kungaphi okumele sime khona simlalele. Alisichazeli ukuthi kungaphi la uNkulunkulu aphendula khona. As I said in the beginning ukuthi a prayer, a definition of prayer is communication between us and God, kumbe sending a message from one place to another. It's a communication. But when we pray to someone who listen to you, or we pray to God. So allow me to say, iBhayibheli malithi pray without ceasing, but ekuqaleni sitsheliwe ukuthi ukukhuleka kuyikukhulumisana noJehova. So mawukhulumisana lo muntu, we cannot continue saying. Something time and again, kumbe saying izinto emuntwini okhuluma laye, yena athule elalele, angakuphenduli, and ungamnikezi chance yokuthi akhulume. There is a time la okumele ukuthi ma ungakhuluma naye akuphendule. Then in 1 Corinthians chapter 14 verse 15 lithi, I will pray with my spirit, I will also pray in my understanding." Ngamanye amagama kusho ukuthi uma uthandaza, there is some of the things, kumbe there is certain things that we need to understand. If you are in a prayer, kulezinto okumele uzi-understande, uzi-understanda ngokuba uzizwile. Kathi yini esitshelwayo thina masiphakathi komkhuleko? Yini esizwayo masiphakathi komkhuleko? And futhi sizwa ngubani, sitshelwa ngubani? Thank God ukuthi thina siyezwa ngoJehova, futhi sitshelwa nguJehova ngoba sikhuleka kuye. "I will pray with my spirit, also I will pray in my understanding." It means when we pray with your understanding, ukhuleka izinto ozicabangayo, lozizwileyo, lozaziyo, but in the spirit, that's why la esikhuleka khona izinto esingazicabanganga, futhi izinto esingakazizwa, esingakaziboni. IBhayibheli elithi khona uNkulunkulu, uMoya oNgcwele, yasibubulela kuJehova, and esibubulela, usibubulela ezintweni esingaziboniyo, esingazaziyo, esingakahlangani lazo. Then iBhayibheli in Romans uchapter 8 verse 27 lithi, "Ngokuba ubuka inhliziyo, uyazi okuyingqondo kaMoya, ngokuba lo obuka inhliziyo uyazi okuyingqondo ekaMoya." Ungubani obuka inhliziyo? Ungubani owazi lokhu okuyingqondo kaMoya? UnguNkulunkulu. Bese lithi iBhayibheli, "We don't know how to pray, but the Spirit help us in our weaknesses." Asikwazi ukukhuleka thina, kodwa uMoya oNgcwele uyasiza ekukhulekeni. Bazalwane, I'm here to share this. When we pray, we need to listen to God, and when we pray, mase simlalela uNkulunkulu, we need to understand what God said. We need to understand very clear ukuthi uNkulunkulu uthini, so that if we pray with our understanding, knowing what are we praying for and knowing ukuthi sikhulekani esiyifunayo. Lalobu uMoya oNgcwele esibubulela, even the Spirit ithi help us how to pray, we need to understand very well what are we praying for. Don't just keep on praying, keep on praying, keep on praying, keep on praying. Yes, the Bible says, "Pray without ceasing." What does it mean? Litsho ukuthi sithandaze izikhathi zonke, kuhle, kumnandi, kuyababa, kubuhlungu, kunzima, but kumele sithand we ought to pray. Ngamanye amagama, this verse malithi "Pray without ceasing", litsho ukuthi asingatshintshwa umumo thina ukuthi sithandaza ngoba sizwisisa ingani izinto zikahle, singatshintshwa ngumumo ukuthi sithandaza ngoba sizwisisa ingani izinto zonke zihamba kahle, but we ought to pray even izinto zingamanga ngomumo, kumbe ngendlela thina esizwisisa ngayo, kumbe ngendlela thina esifuna ngayo. Yes, izinto maze zikushayile endleleni, kuyazwisiseka ingani awukho esikhathini sokuthi ukhulumisane noJehova. Ingqondo iyadideka and uyakhathala. That's where we need to pray more and more, because we know that the Spirit is here to help us how to pray, ngoba thina ngokwengqondo yethu langokuhlakanipha kwethu asikwazi ukuthandaza, but esikwaziyo, we understand ukuthi uJehova ufuna senzeni. Asivumele, mntakababa, esimeni, asivumele esikhathini esinzima uNkulunkulu kumbe uMoya oNgcwele asisize ukuthi sithandaze. Are ngikhuluma, I was sharing this labazalwane, ngisithi, bazalwane, ezi abazalwane, njengabantwana bakaNkulunkulu, sokumele sidlule esikhathini sokuthi sikhulekele izinto sesifisane lama challenges. Sokumele sidlule esikhathini sokuthi sikhulekele izinto sesikuma situation, simbiza uJehova ngoba sesiphakathi kwe-situation. Yes, it is kufanele simbize uJehova siphakathi kwe-situation, but sekuyisikhathi sokuthi thina njengamaKristu sidlule kuleso sikhathi. We need to pray before things happening. We need to pray before izinto zibe nzima. Ngithini mina? Ngithi even today, mntakababa, do not wait, don't wait any a certain problem to come, any a certain into enzima empilweni yakho ukuthi ibuye so that we can pray, but pray because the Spirit help us how to pray. Ngamanye amagama, thina sihlala singabakhulekileyo, sihlala sithandazile, lanxa singakwazi ukuthi sithandazelani, ngoba uMoya oNgcwele uyakwazi okuzovela lokuzosehlela. And if kunjalo, kumele sithandaze without ceasing, ngoba asingeke sithandaze without ceasing sithandazele into esizibonayo kuphela. Kwesinye isikhathi ezinye izinto kasiziboni ngamehlo kanyama. Kwesinye isikhathi ezinye izinto kumbe eminye imumo asibi semumeni enzima, but we need to pray. What does it mean? Kutsho ukuthi imithandazo yethu esiyikhulekayo by help, sincediswa nguMoya oNgcwele kumbe sincediswa ispirit, iyabekwa kumbe ibhenkiwe so that when situation come, iya-apply to that situation. Phela bazalwane, kwesinye isikhathi masikhuleka, ngiyakwazi lokho, sikhuleka umumo uvuma, sikhuleka izinto zingekho zimbi. Kwesinye isikhathi uyafika esikhathini sokuthi uthi sowabona ukuthi uyehlelwa yibunzima obukhulu kumbe uyehlelwe isikhathi esinzima, ube phakathi kwe-challenge ongangokuthi kwesinye isikhathi uyawuzwa lo moya wakho ungavumi ukuthi ukhuleke, uyawuzwa lo moya wakho ungavumi lokuthi ubize uJehova. Just uzwe nje uthi uyazama, uzwe ukuthi no, kuyala. But thank God ukuthi singabantu bomkhuleko, singabantu bomthandazo. The prayer that we made before, uNkulunkulu uyasikhumbula ngayo. And iBhayibheli masithi uMoya oNgcwele uyasibukulela, uMoya oNgcwele uyasisiza ukukhuleka, uMoya oNgcwele ubona izinto ezingakayenzakali before zenzakala. So it is very important ukuthi when we pray with understanding ukuthi kwenzakalani, also pray in the Spirit so that we can pray for izinto ezingakabonakali, ama-challenges asazobuya, uMoya oNgcwele sewazi, even our mind cannot knowing them. So namhlanje bazalwane ebusuku ngizokhuthaza, pray without ceasing, pray with your understanding, also in the Spirit. UNkulunkulu womusa asenzele kahle, uNkulunkulu womusa asigcine endaweni zonke. Sikhuleke bazalwane, unguJehova ophendulayo, unguJehova ozwayo. Mina ke ngikhulume kwabanye abantu, ngithi ungaze ungibone ngila. Kungenzeka ukuthi akusomthandazo wami owenza ukuthi ngibe la. Kwenzeka ukuthi ngomunye umuntu wenza umthandazo, but umthandazo wakhe ngikhona usebenza manje ngoba mina sengimile ngimkhonza uJehova. Ezinye izinto empilweni kasizinqobi ngoba sesizifesile, because of our prayer esiwayenzileyo before siye kuma situations before, because of our prayer esiyenzileyo before sihlangane lobunzima. Sizibona sesinqobile nje, sicabanga ukuthi sithandaza izolo ngoba besiphakathi kwezinkinga, but not knowing ukuthi imithandazo esiyenzile before yesithwale kwaze kwaba la. So I'm saying, pray without ceasing. Pray izinto zizinhle lezinto zizimbi. Thandaza laloba ungafesana ngale challenge. Ngiyakwazi ukuthi i-situation esikuyo manje ishekhe wonke umuntu wananzelela ukuthi kumele sithandaze, ishekhe wonke umuntu wananzelela ukuthi kumele sikholwe kuJehova, but kasikholwa ngenxa yezimo, futhi kasikholwa ngenxa yobunzima, futhi sikholwa ngokuthi kumele akhonzwe, futhi sikhuleka ngokuthi kumele sikhuleke kuye. Ntambama, mntaka baba, asibonge egameni likaJesu. Shall we pray? Baba, siyabonga ngegama likaJesu uKristu waseNazaretha, babona amandla wonke. Siyabonga ebusuku nguJehova omangalisayo, ebusuku uNkulunkulu onamandla wonke, asimbonanga njengawe, Babo ingcwele, elithi izwi lakho, we ought to pray, mighty God, without ceasing. Mighty God, we thank you for your word. uNkulunkulu onamandla wonke, lithi uNkulunkulu oyingcwele kumele sithandaze ngokuzwisisa la ngomoya. uNkulunkulu onamandla wonke, in John, uNkulunkulu oyingcwele, izwi lakho lithi isikhathi yiso lesi lapho abakhonzi abaqotho bayakukhonza ngomoya la ngeqiniso. uNkulunkulu onamandla wonke, lamanje siyathandaza, uNkulunkulu oyingcwele, nasi into engithandazelayo ukuthi whatsoever, everyone, uNkulunkulu oyingcwele, oku difficult situation right now, uNkulunkulu oyingcwele, as we pray, uyakhululwa ngegama lenkosi uJesu, Baba uKristu waseNazaretha, uNkulunkulu onamandla wonke, ngoba siphiwe, uNkulunkulu onamandla, igama elikhululayo lenkosi uJesu. Egameni lenkosi uJesu, Baba uKristu waseNazaretha, ngikhuleka lomkhuleko right now, mighty God, ukuthi uthinte bonke abagulayo ezibhedlela, wherever labakhona. uNkulunkulu oyingcwele, lomkhuleko uyafinyelela kubo ngegama lenkosi uJesu, Baba uKristu waseNazaretha. Baba, nguJehova ophilayo ongehlulwa lutho. Mighty God, we thank you lamanje ebusuku, uNkulunkulu onamandla wonke, ukuthi ukhona, uNkulunkulu oyingcwele, awula distance. Whatsoever prayer that we make, uNkulunkulu onamandla wonke, right now iyakhulula ngoba sinokukholwa, uNkulunkulu, lokuzwisisa ukuthi unguJehova ophendulayo, okhululayo. Egameni likaJesu, Baba uKristu waseNazaretha, thinta inhliziyo elaleleyo, thinta inhliziyo, uNkulunkulu onamandla wonke, ebhekileyo lamanje ngegama lenkosi uJesu, Baba uKristu waseNazaretha. Sigcine siphephile, usenzele kahle, usibusise, mighty God. Egameni likaJesu uKristu waseNazaretha we pray, amen. Siyabonga.